Ngempela uma ungaze udlule la emhlabeni ungenayo uJesu, ungazange wamconfessa ngomlomo wakho ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ungazange wavuma izono zakho, ungazange wena wakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, udlule la emhlabeni, awunakho ukuphila. Yabona lama seasons kaDisemba aveza ubu-reality bomuntu, aveza ama-true colors omuntu ukuthi ubani wena. Ngesikhathi nje kuyilesi sikhathi lesi kuthiwa i-festive season, ave imnandi i-festive season. Imnandi lokho ukuthi even namakholwa ayakhohle ukuthi amakholwa. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelela uma ongcwele khona phakathi kwethu. Siyayibonga ipresence yakho, kusizwa nguye kukho konke. Sisizwa uyena. Ngibingelela abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mangabe uyaqala nje ukuhlala nale channel sizothi siyakwamukela ungasashintshi ungayindawo. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho okuningi. Yilokho nje esikukhulumayo. Ngiyabonga abazalwane ngama-returning viewers. Siyabonga ngokuthi niya-subscribe, niya-like kahle, niya-commenta kahle. Siyabonga. Inkosi nigcine. Sibonge nakuma-channel members. Sibonge nje kubo bonke abazalwane ngokuparticipate okuhlukahlukene. Ake sibheke la incwadi yezenzo ku chapter 2. Sifunde from verse 36. La kimkhona ifundeka kanje. Therefore let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus whom you crucified both Lord and Christ. Ethu Peter masazi siqinisekise, but wayekhuluma nabo ngalesa sikhathi ebaqinisekisa ngoba babe sadidekile emveni kokuba kwehla umoya ongcwele ukuthi abanye babekhuluma indaba zokuthi hayi kusho ukuthi babaphuzile mhlawumbe, ingakho sebekhuluma ngezilimi ngalolu hlobo. But ke nanguPeter eza nayo ebachazela kahle, but nje mina ngithatha from verse 36. Uthi makwaziwe kubona kwindlu yakwaIsrayeli. Welike namhlanje ke kwaziswa thina ke siphila kumhlaba wonke, but imessage yaqala ngokuthi makwaziswe indlu yakwaIsrayeli ngoba ngaleso sikhathi babe kwaIsrayeli ukuthi lo Jesu abambethela uNkulunkulu wamenza ukuthi abe yinkosi noKristu. Thina ke namhlanje kwaziswa thina sonke, thina abantu esiphila emhlabeni sonke kwizindawo zonke ezahlukahlukene ukuthi lo Jesu lo engizokhuluma ngaye namhlanje lo wenziwa uNkulunkulu ukuthi abe inkosi, uyiyo futhi inkosi noKristu. Ngalesa sikhathi lesana ke wayekhuluma kanje uPeter babeqeda kumbethela, and ngempela bona babembethela ke lokhu ukuthi babembambile bahamba bayombethela esiphambanweni kanti ngosuku lwesithathu uzovuka. Ingakho Peter esekhuluma ngalendlela manje. Thina ke esesiphila kulesi sikhathi samanje asinathi kukhona abafana ncamashina laba ababekhona more than 2000 years ago ngesikhathi bebethela uJesu Kristu, khona nje abafana naye, kodwa kulesi sikhathi samanje umehluko ngabo ukuthi bona abambetheli uJesu njengoba bona babembamba behamba naye bembhekile bemthuka bemenza zonke lezi zinto. Thina ke kulesi sikhathi samanje abambethela ngesikhathi samanje bambethela ngaluphi uhlobo. Wonke nje umuntu ophikayo othi yena kayingeni indaba kaJesu Kristu, lo muntu uyafana nomuntu obethela uJesu Kristu, uyafana nomuntu ukuthi ukube bephila more than 2000 years ago kuleya group leyana naye kusho ukuthi wayoba iphathi yalabo ababethela uJesu Kristu. Wonke nje umuntu ophikayo othi akamfuni uJesu Kristu, nomuntu osadoubt osangabazi ongakakhethi, yabona nje uma ngaba ukakakhethi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, awuhlukananga nomuntu obethela uJesu Kristu. Nawe uyambethela. Umehluko ukuthi wena awumbetheli ngezipikile, awuphathanga izando, awumboni, kodwa ngezenzo
ozenzayo nawe uyafana nomuntu ombethelayo nawe uyambethela nakho kokufanele ukuthi masikwazi-ke noma simphika noma simthuka noma sikhuluma zonke izinto lezi esifisa ukuthi ngathi singayikhuluma ezimbi ngoJesu Kristu ezimbi ngoNkulunkulu wenze konke nje okwenzayo nje okuhambisana nokuthi wena nje ungumphiki Kristu yithi ukwenza lokho-ke ubulazi iqiniso ukuthi lo Jesu owabethelwa ngalesi sikhathi namanje abanye besambethela uNkulunkulu wamenza ukuthi abe inkosi futhi unguKristu. He is our Lord. Akhona amakhosi akhona maningi but yena wenziwa uNkulunkulu ukuthi abe inkosi yamakhosi. And futhi unguKristu meaning ungokhethiweyo kaNkulunkulu ukuthi eze emhlabeni azele bonke abantu. That's why lithi ethu uPeter lapha both Lord and Christ ingoba vele he was the anointed one egcotshiwe uNkulunkulu emgcobile futhi wamkhetha ukuthi ke manje njengoba engogcotshiweyo nje kufanele ukuthi eze emhlabeni azofela bonke abantu abakhona abaphila emhlabeni ngempela lokho kwamenza futhi ukuthi abe inkosi futhi abe nguKristu. Lokho ke ngeke kuze kushintshe ukuthi umuntu uyaphika ukuthi uJesu Kristu inkosi nomphika uJesu Kristu noma omunye ethu umlungu mina ngize ngilandela abelungu engilandela amaJuda nazo zonke lezo zinto lokho ngeke kuze kushintshe ukuthi uJesu Kristu wenziwa uNkulunkulu ukuthi uyinkosi futhi unguKristu. Okwethu nje thina kukodwa kusekulele nje kuthenini nje sisarende ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngaphandle kokusarenda khohlwa nje impela uyosala ngaphandle futhi ke kuma ngabe umuntu usayizwa le message usasenenhlanhla yokuthi mhlawumbe uzwa lama message afana nokunalawa nje intshumayelo ezifana nalezi yabo mangabe usasenenhlanhla uzizwa kuma radio stations uzizwa kuma TV uzizwa kuma social media kuzona zonke lezi indawo lezi nasena kuma open air abanye bagcwele etradini baphumile abantwana bakaNkulunkulu bashumayela ivangeli elithi yamkela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Yabona kusuke usasenenhlanhla indlebe yakho isahamba ihlangane nawo lawo ma message lawo uzwe ende unenhlanhla ngoba wena usaphila usesenelungelo lokuthi usengakhetha usesenelungelo lokuthi usengamthatha ngoba akusizi ngalutho bambethele yabona laba bambethela ngalesa sikhathi bathatha izipikili base bekhathele uyena kodwa babeyibona imangaliso ezazenziwa uye kodwa futhi bakhathala uye bamthatha bambethela ngoba babethi bamsusa endleleni babethi nje lesi sicefe ngcono sife once wafa kobe sekuphelile thina sobe siwinile sosala sikhululekile babeyitshele lokho bona ngaleso sikhathi bethi sombethela sisale sikhululekile babengazi ukuthi lo abambethelayo ungubani and ngempela abakwenza bambethela kodwa ngosuku lwesithathu njengoba wayethembisile ngosuku lwesithathu wavuka waphila lalela wakunqoba ukufa ngizothi mina akusizike ukuthi ube yi-opposition kaJesu Kristu akusizi ukuthi ube yi-opposition kaNkulunkulu you are fighting a losing battle wonke nje umuntu oyi-opposition othi angifune Jesu mina ngifune mlungu mina angifune mjuda mina futhi ayikho indaba kaNkulunkulu wonke nje umuntu olwisana nemessage ethi thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho yazi ukuthi you are fighting a losing battle ekugcineni kwakho konke uzoluza and futhi uzozisola kakhulu ngendlela esimangaliso nalaba bambethela ngalesa sikhathi lesiyana bambethela babethi basusa inkinga endleleni kanti lutho babeqala phansi lalela ke nawe Musa ukuba umuntu oba yirebella othi wena umfuni uJesu because by so doing wena ocabanga ukuthi uyamsusa kuwena eduzane nawe ngokuthi ungamfuni nje uJesu Kristu ungafuni nje wena into ephathelene noNkulunkulu abanye ke bathi siyamthanda thina uNkulunkulu but uJesu asimfuni the minute nje uthi awumfuni uJesu Kristu then noNkulunkulu awumfuni ubaba wethu sezulwini umvele nqangi usomandla usonini nanini
simbiza ngamagama ethu ala eAfrika simbiza ngawo, but sisuke sisho yena uNkulunkulu lobhalwe la eBhayibhelini, yena lo wathumela uJesu Kristu ukuthi makeze emhlabeni azofela izono zethu. Yazi ukuthi uma ngabe you are against, you are fighting a losing battle. Ngisho omunye umuntu angathi hayi mina angimphiki, mina ngimlwisi, mina ngivumelana nani, ngiyanizwa impela nithi uyinkosi futhi wathunywa uNkulunkulu ukuthi azofela izono zabantu emhlabeni. Hayi mina nginilwisi kulokho enikushoyo, ni right. Kodwa bese uthi kodwa. The minute nje uthi kodwa, shuthi wena uthi hayi kodwa mina ngakazi ukumamkela njengamanje. Yazika ukuthi usesayidini labaluzayo. Ngesikhathi usalokhu uthi angazi ukumamkela njengamanje, ngesikhathi usathi mhlambe ngisasemncane ngisadla ubusha bami, mhlambe whatever ama excuses owabekayo njengamanje, mhlambe usabhekisisa, ngesikhathi usho kanjalo yazi ukuthi ukuleli side wena lalaba abaluzayo, ngoba lalela siphila kwesinye isikhathi la khona ingekho iassurance yokuthi umuntu usasemncane, meaning uzokhula azafike ko 50 60 70 80 kanjalo kanjalo. Ayikho leyo assurance, kuhamba omncane kuhamba omdala, kuhamba in between, siyahamba malanga wonke. Ungathi usathi wena ngisalindile mina ngisabhekisisa okwamanje ngakabina show kahle ukuthi nje ngisabhekisisa, ngesikhathi usalokhu usabhekisisa uvela uhambe emhlabeni. And lo kwenza ukuthi ulokhu uthi hayi ngisabhekisisa akusuka uNkulunkulu. Wena ngewisdom yakho ulokhu usebenzisa your own wisdom, nayo ezokuthatha ekufake ekufeni, and manje lokho kufa lokho uyisole sewungale kwethuna, ngoba ngempela uma ungaze udlule la emhlabeni ungenayo uJesu, ungazange wamconfessa ngomlomo wakho ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ungazange wavuma izono zakho, ungazange wena wakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, udlule la emhlabeni, awunakho ukuphila. Ukhumbule thina siyakhohlwa into eyodwa, ukuthi thina siwumoya, thina nje sibolekwe lemizimba. Le mizimba esiyibolekiwe lesigabe ngayo, lesichoma ngayo, because abaningi bachoma ngayo le mizimba, futhi kuDisemba kanje abantu abasichomeli ngemizimba yabo, bakhohlwa into eyodwa ukuthi le mizimba bagabe ngayo bayibolekiwe eyesikhashana, and yaguga nayo le mizimba uma ngabe ungeke unakekele. And ngesikhathi ke wena ungawunakekeli uchoma ngawo, ulokhu ujabulisa abantu, ujabuliswa nayibo ukuthi bayakuncoma, ungamfuni uNkulunkulu. Qaphela ungahambe emhlabeni ungena Jesu, ngoba the minute uhambe emhlabeni ungena Jesu uyoyisola sewungale. And ngifuna ukuthi ngithi umoya wena, awusuwo lo mzimba ogabe ngawo. Wena umoya, mina nawe siwumoya, siphila emzimbeni. Lo moya uphila kuyinguna phakade. Khumbula uNkulunkulu waphefumulela umoya kuphi? Kudaka. Lolo daka liphefumulela laba umuntu ngesikhathi ebumba Adam. And umoya kaNkulunkulu awuphefumulela ngesikhathi ephefumulela lo ladaka waqala waba umuntu. Umoya oyinguna phakade. Mina nawe siyinguna phakade, mina nawe sibuya somewhere sabala emhlabeni futhi we are going somewhere. But kulula ke la siqhamuka khona, ngoba sonke sizidalwa kaNkulunkulu, siqhamuka kuNkulunkulu, sabala emhlabeni. And njengoba sesila emhlabeni ke manje usalizwa izwi, thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, futhi uyancengwa. Uchome wena, udelay wena, ngesikhathi ujabulisa uSathane uzudlule emhlabeni. Lo moya uzophuma kulomzimba ochoma ngawo, because abaningi bachoma ngemizimba. Lo mzimba uzobuyela back emhlabathini. Lo moya wona uzohamba uyophila kuyinguna phakade. The question is, le nguna phakade uyoyispenda kuphi? Ngoba uma ngabe uJesu awumthathanga ula emhlabeni, yazika ukuthi nangale kwethuna awukwazi ukuya kuyena, and ukuphila kuJesu Kristu.
ngale kwethuna naye akakwazi ngisho noma sewukhala umncenga angeke akwazi ukuthi athi hayi woza-ke ngoba uyancenga woza-ke uze kuphileni angeke akwazi ngoba i-choice sinikezwe sila emhlabeni sonke sinelungelo lokuthi simphike noma simvume mina nje ngakusho nje ukuthi mthatha abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho usasela emhlabeni ngale kwethuna kohambisana nechoice yakho yenze la emhlabeni uma ngabe uthe wena umfuni kulungileke nangale kwethuna phela ngeke uthi usuyamfuna ngoba usubona ukuthi usuye kufeni uyolandela imisebenzi yakho lokho okukhethela emhlabeni yokulandela nangale kwethuna uthi uma ngabe ekhuluma uPeter uthi yazini ukuthi lo Kristu lo enambethela lo Jesu enambethela lapha esiphambanweni uNkulunkulu wamenza ukuthi abe yinkosi aphinde futhi abe ngoKristu lo enambethela abanye bayambethela even na today ngezenzo eziningi ezahlukahlukene siphila nje kulesikhathi even abanye bayamthanda impela bayakhonza basemasontweni baningi abantu but when it comes to ama seasons especially lama seasons afana nalawa kaDecember ave ingozi lama seasons yabona lama seasons kaDecember aveza ubu reality bomuntu aveza ama true colors omuntu ukuthi ubani wena ngesikhathi nje kuyilesi sikhathi lesi kuthiwa i-festive season ave imnandi festive season imnandi lokho ukuthi even namakholwa ayakhohle ukuthi amakholwa aqala namakholwa athi ayi nami ngathola nje 1 beer nyana 2 beer nyana awu bekuyini i-festive season by the way awu bekuyini abanye bayabhema bayakholwa kodwa mabesho bathi bayakholwa lokhu kusenza sizibone ukuthi kahle kahle thina singobani kuNkulunkulu okusho ukuthi uma ngabe sikwazi ukuhamba nomoya we-festive season okusho ukuthi kulula futhi ukuthi thina singahamba nomoya we-666 mawusufikile ngoba sothi thina awube kuyini 666 sesingaze silambe hlupheke ithi ngisale sengiwuthatha lo 666 ngani ngoba manje uyangani wena uhamba ngomoya baningi abahamba ngalesi sikhathi lesi sakulesi season into ethi uNkulunkulu abayifuni njengamanje abafuna eJesu ngalesi sikhathi samanje abamfuni bathi sombona ngoJanuary lokho kusiveza yabona nje uma ngabe umzalwane onjalo uvela ama-true colors akho ukuthi wena ungubani ukukholwa kwakho kungakanani kuNkulunkulu and-ke manje yazi ukuthi lo Jesu abambethela nathi sisaqhubeka sisambethela sithi siyakholwa kodwa siphinde sibuyele emanyaleni asazi ukuthi uNkulunkulu kodwa yena wambeka waba inkosi and uyinkosi ngempela futhi unguKristu lokho masikwazi ake sithi ukuqhubeka nayo le ndaba ku-37 lithi now when they heard this they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Bathi bangabe bekuzwa lokhu abakwa-Israyeli yabahlaba lento enhlizweni yabahlaba imessage ekhulunywa uPeter yababuhlungu le message bathi ngiyakuthanda bakwenza ngoba even noma basebonile bambethela uJesu bayabuza ukuthi manje uma ngabe sekukanjena ke yiphi into ekufanele siyenze bebuza yena uPeter nabapostoli bebonke bathi ke manje kufanele senze njani mhlambe nawe uyasho nje ukuthi ngiyazazi mina ububi bami ngiyazazi ngibhede kangakanani mhlawumbe ke manje yiphi into sekufanele ukuthi mangiyenzeke ukuze ngizokwazi ukuthi nami ngingafani nalabo ababethela uJesu Kristu mangafani nabo laba abambethela kube mina ngiphila ngesikhathi samanje kodwa ngiyafana nalabo abambethela ngalesa sikhathi yini okufanele ngiyenze kumele ngenze njani ukuze ngikwazi ukuthi ngiphonyuke babebuza umbuzo omuhle kakhulu impela nayike impendulo nami ngiphendule nje ngezwi then Peter said to them nami ngizophendula nje umuntu othi ngenze njani ukuze ngikwazi ukuthi ke manje ngiphenduke ngishiye yonke lento. Then Peter said to them, repent. Okwethu nje bazalwane ukuthi sirepente. Yabo nje masezwa le message sisaphila ehavesi nenhlanhla. Let us repent kuyizenzo zethu eziphuma endleleni. Let us repent. Thina singabantwana bombuso.
asihambi nomoya. Thina mangithi asihambi nomoya ngisho ukuthi asihambi nomoya lo wefestive lemimoya yala ezweni, kodwa sihamba ngomoya okuwumoya ongcwele. Iwona kumoya sihamba ngawo, nothi lena eminye imimoya. We need to repent. Iningi lethu nje we need to repent. Iningi lethu isikholwa nalabo abangakamthatha uJesu, we all need to repent. Cause sihamba siphume thina endleleni size siqoqeke ngoJanuwari. Yabona nje ngalesikhathi lesi sika December kanje asiyifuni nana negospel, yasibambezela sifuna le yamanje le festive. Uyabona nje lobo buqhumqhum lobo yilobo esifunayo, sifuna ukuhlala ngaphansi kwezihlahla nathi njengoba izwe lenza, nathi sifuna ukwenza njengalo. Hayibo, we need to repent. We really need to repent. Uthi Peter repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Okwethu nje ukuthi masiphenduke abangakabhabhadiswa kuJesu Kristu babhabhadiswe kuJesu Kristu, kube ukuthethelelwa kwezono, kube ukususwa kwezono emntwini. Andeke manje sibhabhadiselwa kubani? Egameni lika Jesu Kristu. Bese ke akupheleli lapho. Azwe kahle-ke lawa amazwi akhulunywa uPeter. Then Peter said to them, first of all, repent. Kusho ukuthi uyaphenduka. Ukuphenduka-ke kusho ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi kumuntu ongakamamukela uJesu. Ukurepenta kusho ukuthi uconfess izono zakho ozenzile uthi ngeke saphinde uzenze kumuntu hamba ngokukholwa. Lalela-ke, and let every one of you be baptized. Angithi-ke first step, istep sokuqala lesi ithathe lento njenge-ladder. I-ladder iyakhuphuka iyaphezulu. Yabona uma ngabe uyogibela mhlawumbe ephekwendlu ubeke i-ladder bese ugibela ama-stepisi. Lalela-ke, first step, repent, meaning thatha uJesu. Wayekhuluma nabantu la ababethela uJesu Kristu bemphika. Nami ngizokhuluma nomuntu obekade ngamfuna uJesu Kristu emphika. First step sokuqala nje osithathayo, repent, meaning wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Esinye step esilandelayo ukuthi ke bese uyobhabhadiselwa egameni lika Jesu. Esinye step leso kusho ukuthi first step ubeka futhi esinye step ukhuphuka ngeladder njalo. Ngesikhathi uhamba ke manje uyobhabhadiswa, uyongena emanzini, ubhabhadiselwe egameni lika Jesu Kristu lapho. Kushuthi ke manje izono zakho ke manje uthi wena uyafa ngesikhathi ungena emanzini, uyafa, omdala uyafa, uyangcwatshwa, and ngesikhathi uphuma emanzini sekuphuma umuntu omusha. Kushuthi ke manje wena uthi usuzelwe kabusha ke manje okudala kudlulile, bheka sekuselo kusha. Lalela ke ngesikhathi ke manje na usuthathele leso step leso, uthi uPeter kakaphelele leso step esokuthi izono zisuswe emntwini, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Another step futhi esithathayo lapho uthi uPeter futhi uyakwamukeliswa isipho sikamoya ongcwele. Yo, imnandi kahle kahle indaba yokholo. Uqala u0 ungathathanga step, u0 file, bese uyaqala wamukela uJesu, uhambe uyobhabhadiswa, uyakhuphuka ngama-steps. Esinye futhi step futhi manjena uphinde uthola isipho sikamoya ongcwele. Imnandikele yesipho sikamoya ongcwele ake siyiqhubeke sifunda uverse 39 lo esovala ngaye. Lithi, for the promise is to you and to your children. Isithembiso ke lesi uNkulunkulu asithembisile. Isithembiso lesi esisinikeziwe thina esamukela uJesu Kristu, kanjalo nakubantwana bethu, and to all who are afar off. Mhlawumbe omunye ngathi kwakuyisithembiso sabantwana bakwa-Israyeli, kwakuyisithembiso samaJuda, hayi for nina niyaphapha shabanga. Kwangesona isithembiso sene nathi thina who are afar off, thina esikudeke kulungile nakithi isithembiso lesethu, as many as the Lord our God will call.
ngobuningi balabo uNkulunkulu baba wethu azobabiza. Lesi sithembiso ngesabo. Lalela kuma ngabe usuthole lesi sithembiso sikaMoya oNgcwele, ngithi istep sokuqala wamukela uJesu, uyabhabhadiswa, and then na is-gift kaMoya oNgcwele isithembiso leso. Lalela kuMoya oNgcwele ke naye akapheleli nje ukuthi hayi ke sekumiwe-ke, akusaqhutshekwa, akusayiwa ndawo. uMoya oNgcwele ke naye ube setake over ke manje loshiwe naye ke. Bese kufundisa lonke iqiniso uthisha. Asifundise ngesikhathi esifundisa konke, usugcwalisiwe manje, usho ukuthi usuphiwe amandla manje kaMoya oNgcwele lo oyisethembiso. Njengoba esho nje uPeter la lesithembiso. Kuyadlula ke manje uMoya oNgcwele bese yaqala athi ngambula uJesu kuwena. Ngesikhathi hambula uJesu Kristu kuwena uyakushumayeza bese ethi nawe hamba oshumayela, uyafakaza manje. Ngesikhathi ke manje nawe sewuqala sewuhamba ufakaza, yabona akubona uMoya oNgcwele ukuthi hayi manje na ukulungela ukuthi futhi ungaphinda ugibele another step manje, ngoba uqala ukufakaza eJerusalema, aphinda athi uMoya oNgcwele hamba eJudiya, aphinda athi hamba eSamaria, aphinda athi manje hamba uze uyofika kuphi ekugcineni komhlaba. Kusho ukuthi ke manje na ubulokhu ukhuphukile uzohamba uze uyofika kuphi ekugcineni komhlaba. Uma uyibheka le ndaba kaNkulunkulu, umuntu ufika ambize ewu0 bese ethi woza uzoba yi-something, and once waba kuJesu Kristu ukubizela uNkulunkulu ke manje kwi-promotion. kuNkulunkulu kune-promotion la kuNkulunkulu. Once wafika kuyena ube lokho ekupromota step by step, lokho ekupromota, ungahamba uze uyofika impela ekupheleni komhlaba. Lisho njalo lapha kwiZenzo 1:8. Elokho ekupromote uNkulunkulu, elokho ekukhuphula ngama-steps. But thina esimphazamisayo uNkulunkulu kule promotion afuna ukusipha yona. Iningi lethu selasindiswa-ke. Sengibuya manje kubantu asebasindiswa. Iningi lethu selasindiswa-ke ngenxa yobude bendlela. Thina sihamba silokhu siya backslider nje. Thina sihamba silokhu sibuyele emuva. Siphinde sivuke siyithintithe futhi siphinde futhi sibuyele emuva. Ave simhlupha kodwa uNkulunkulu siyamhlupha. Wasibizela ukuthi ufuna ukusikhuphula, sikhuphule size sofika kuphi ekugcineni komhlaba, sithunywa uye semsebenzela njengoba sila emhlabeni. But siyamphazamisa. Ave simphazamisa ngoba ngesikhathi su backslider uthi kodwa ifestival kwamanje haya sisashumayele sivalile. Uvala kanjani ngoba lithizwi iharvest inhle. Kushoda izisebenzi ezongena ziyovuna lapha. And izisebenzi zivuna from January to December. Zivuna 7 days a week. Zivuna inyanga nenyanga, akunanyanga yokuphumula. Wena isenjani isisebenzi esethi hayi since kuyifestival nje sivalile asisavuni ke manje, ngoba the minute uvala usayida nezwe. Ngesikhathi usayida nezwe awuke ngeke ungaphuzi 1 inyana beer 2 bayakwenza baningi, babuyele kuphi utshwaleni, babuyele emjolweni abanye. Kuningi nje okwenzwa abazalwane, sengikhuluma abazalwane manje. Kuningi abakwenzayo behamba bepapalala, ekuningi esikwenzayo. January sivuke futhi siyithintithe futhi siphinde futhi sithi hayi sesiyaqonda manje sesihamba kahle manje. Semphazamisa uNkulunkulu, kunento afuna ukuyenza kumina, kunento afuna ukuyenza kuwena. Usibizile ngamunye ngoba njengoba ulizwa lelizwi ingoba esibiza ngoba enenhloso. Kunomsebenzi mina ngingedwa nje ngomduduzi Shabangu okufanele ngiwenze la emhlabeni nguqede. Nawe njengoba uyizwa le message uNkulunkulu ukubizile, you've got your own task okufanele uzenza la emhlabeni uyiqede. Many of us asiyiqedi leyo task, sihamba emhlabeni singaqedanga. Yini enza lokho? Many of us sihamba simphazamisa uNkulunkulu ngeindlela eziningi ezahlukene. Igama lami ngomduduzi ngakaShabangu. Ngithi angivale lapho kwamanje. Asiphinde futhi ngomsa weNkosi yethu uJesu Kristu sihlangane kwivideo elandelayo. Okubaluleke kunakho konke, repent. Qale afresh, hambe noNkulunkulu. Amen.